Uyangishayasha. Mathi ngiyacela. Lalela. Wena. Sathanda lengane. Beka mwana wa mina hansi. Sathanda lengane. Tolovela sila wa xitho. Beka mwana wa mina hansi. Sawubona ingane Wena. yethu. Hey, wena. Usathanda lengane. Lalela. Lalela. Mathi ngixolile. Told you. Ngene suleli wrong. Sulencane la. Compact. Mateyu 11 verse 28 izwi lithi wozani kimi nonke nikhatheleyo nenisindwayo mina ngizoniphumuza. Nazo Music Production, Paper Chase, Vibe Kinki. Ha, asibatshele mfowethu. Ha, asibatshele mfowethu. Ha, asiye vibe, asiye vibe. Ha. Awushishi life yakho, shishi life yakho. Awushishi life yakho, shishi life yakho. I have a family, noma ngenamali. I break my back to see kuthi umndeni wami ulaluhli ngoba indlala ibangulaka ngirule fidelity isifuba sigcwala umthofu ngilahlekelwe i-dignity ayiphelile kani sekuhlale kuphilela imishini angisaye esontweni mfundisi uyazanginaneve noma kuthandazwa yagonoza amacala amasaya. Ngicabanga ukuthi awusamkhumbuli. Emzinoni from grade 7, 8, 9, 10. Kuyabuya emqondweni. Angikhumbuli. Ungesabi ngiyabona nje. Lesimo. Umathini? Boyfriend wakho yeminyaka. Mathi. Ubukuphi sonke lesikhathi? Hawu. Ngcono ngoba usayakhumbula. Ngenxa nje yamabhizinisi. Kodwa manje sengibuyile. Ngaze ngajabula ukukubona. Mathi nami ngiyajabula ukukubona. Kodwa kumele ngihambe mina manje. Kumele ngiyolanda ingane phezulu. Mama kancane. Lalela. Yeka abantu engane yoyilanda. Ngaliswa futhi liswa livele emasukwini thingevakatini sikhuphula ilife ishort ngaliswa futhi lizwi livele emasukwini thingevakatini sikhuphula ilife ishort sikhuphula ilife ishort nisikhashana uyi-big shot sikhuphule mpitshe egazini nalenyuku usofushiye sikhuphula ilife ishort nisikhashana uyi-big shot sikhuphule mpitshe egazini nalenyuku usofushiye usofushiye. Your life is short. Sikhuphule mpintsheka. Sure. Uyaphila ma ntombazane? Yebo ngiyaphila ma. Hey, ngaze ngakhathala ngafa ilanga. Sibuye emkhulekweni. Le eWani mntanami. Cela ukungiphuzisa amanzi ntombazane. Okay. Azwake wengane yami. Uphi Isabel? Ilanga lishisa kangaka mntanami. Hawu Isabel mama ungalikha bothando. Siceda kubuya nje ecrash. Kodwa wena ubukeka umuhle. Yini ekuphethe kabi? Kwenze njani mntanami? Akukho lutho ma. Kuku ngiyakuzala. Uyingane yami. Ngiyakwazi uma ujabule. Awujabulanga wengane yami. Ma. Ma uyamkhumbula uMathili? Mathili, Yebo ma. Khandikhumbuze mntanami noba sendimkhohliwe. Mathili ma. Lo bengifunda naye, lo bengithandana naye ma, lo bekavamise ukungishaya ma. Muphi? Yebo ma, lo bekathanda ukungishaya. Lo bekushaya? Yebo ma. Wenzeni mntanami? Mathile ubuyile ma. Ini? Uthi balaphi naye? Ma, ngimbone ngenkathi ngiyolanda u-Isabel e-crash. Uthi bekuphi sonke lesi sikhathi? Manje yini ephethe kabi wena njengoba udibene naye nje lo mgulukudu lo? Mama, akukho lutho nje ungukuthi ukumbona kwami nje kuvele nje kwabuya yonke into ayenze kimi. Kungakuhle ke mntanami ukuthi adlalele le ekudeni nawe ngoba nakam angifuni ukubona la mgulukudu lo wani. Hayi ngiyakuzwa kona ma. Vele nje angicabangi ukuthi nje usazobuya kimi. Nami futhi nje angimfuni mama, ungihlukumeze kakhulu lo muntu. Ngiyamthanda uSamora wami. Khululeka mama, ungakhathazeki. Ngcono kwalona lelo shangane lakho lo Samora wakho mntanami kunalo mgulukudu. Hey, ayikho into engizoyikhuluma ngawe Mathile. Kanti njani? Yazi kubalulekile leyo kuphusha kuwena. Mathile, mina ngihlubekile ngempilo yami nawe ngempilo. Kubeka kanjani ngempilo kukhona? Ekabani yona leyo ngane? Ngisabuza ma. Ibhasi ibona ukuthi idlala. Ungaba nengane mina ngikhona. Yazi usuku washo wathi hayi. Mina Iminyaka emihlanu nje awusakwazi nokungilinda. Mathile, ayikho into engingayikhuluma nawe ngiyacela ngicela usuke endleleni yami. Eyi. Uyangikhohlwa ukuthi ukhuluma nobani. Mathile, Yazi mina nengane yakho. Sondela. Mathile, ngiyacela, ngiyacela. Mina sengiqhubekile ngempilo yami. Ngiyacela ngicela ungidedele endleleni ngihambe. NginguMathile. Engikufunayo ngiyakuthola. Mathile, ngiyacela, ngicela usuke endleleni yami, ngiyacela. Ayikho into engizoyikhuluma nawe manje. Hey, listen. Oh. Baby, khumbula. Engikufunayo ngiyakuthola. Come on, baby. Check. Engikufunayo ngiyakuthola. Yayo. Ya? Yinhle le ndawo, eh? Usho ukuthi ususimeme ndoda. Mawuthi ngisimeme konje ubani mfethu? Let's just say it's time to pay the long debt I've been waiting for in my life. Indoda ngathi uqala into ngeke umele manje. Inyawo zakho uzibeke etafuleni nami nsizwa kithi. Ngeno yini kahle kahle? Khuluma nje ngendoda ngikuzwe. Mhlambe mangathi kanyana. Yabo imqondo. Ndodeni. Ambalwa amadoda angibiza ngalelo gama. Ngibisele emuva uma ngibiza ngonkanyamba. Angisekho lapho kulo mqondo. Wensizwa. Uyabona ukusukela manje ngathi kuzokhala isicathulo sami la. Kodwa ngaphambi kwalokho ngazi noma uyangivumela yini ukuthi ngihlale phansi. Ngoba ngathi uzwakala njengendoda esithembayo. Nangikhumbula kahle siphilile nawe kodwa ungakenzanga yini lento yenzela khanda. Umathi Okay, ngiyakuzwa. Ngathi manje ngiyakuthola. Umfowethu mos. Injalo. Ngabe ngikhumbula ugogo. Khumbula kahle. Into engikhathazayo ngithola ukuthi usenengane. Ene ngimfuna back. Inkinga engibhekene nayo ukuthi sengike ngazama ukukhuluma naye amahlandlanyana ambalwa. Ngiyakuzwa. Kodwa akasamfuni. Njengoba ngishilo ngimfuna back empilweni yami. Ngiyakuzwa nsizwa kithi. Ngabe khona mhlawumbe into ongangisiza ngayo? Iqhinga enginalo. Kufanele ukuthi uthumbe ingane. Nawuthumba ingane noma kanjani uzothanda. Bengazi nganyama ukuthi mangafika kuwe ndoda. Njengendoda enobuchule, hlakana. Uzoyenza izinto zenzeke. Qhinga elihle lelo. Mngani wami. Angikulazi. Ake sithi nje. Friends. Friends. Bulawayo show. Sikeleke kanti usenzani sihleli kamnandi nabantwana kamngani sikeleke cumof nangomosha ubumnandi kanti wena unjani wazibhubhu ubumnandi sikeleke kanti usenzani sihleli kamnandi nabantwana kamngani sikeleke cumof nangomosha ubumnandi kanti wena unjani wazibhubhu ubumnandi kanti vele sibleskelekece yindoda insizwa ikhuluma ibheke sikelekece angeke bakumele jiba sijiba abantwana bayilethe kanti vele sibleskelekece yindoda insizwa ikhuluma ibheke sikelekece angeke bakumele jiba sijiba abantwana bayilethe phetha amabhiya ngafa ubizo umunyana nedraw usikeleke cumofa donsa abantwana kaso alijivijijiviji bhifi dubukele sisi madoda nabafazi labagijimela ibhiya nanka utshela libanyana bakho springs ubhiya ibiza ibhiya babikaslamizi yakhipha bahluleka ukumvimba usigeleke ukhanda shisa ubathathela amabhiya bagijima okweninja mama lana ziyakhipha nebhodlela ungamile walahla ngiyakuswipha siyakambheda uyajika basangana amakhanda makuvela usigelekece sigelekece wenzani mara umosha ilanga lethu uza nendoda endala seyimemezisa okwengane ifuna sona lesigelekece besila kanti vele siblesigelekece indoda insizwa ikhuluma ibheke sigelekece angeke bakumele mina sengidome nosigelekece sigelekece induku abayidele qedu ithatha imali abayiphethe. Mama ekhaya. Ndodana. Njani ekhaya mama? Sivukile ndodana singezwa nina. Ngemvumo yakho mama ngicela ukuhlala phansi. Ningahlala mntanami. Ngabheka khona la. Ezisho ukuthi siphazanyiswa umuntu. Hawu, ngingakusiza ngani ndodana? Mama, angazi noma usangibona yini. Amehlo ami wona akujwayele mntanami. Kodwa ukuthi ngathi ngakubona phi? Cha. Angisakhumbuli. Phela ndodana sesikhulile. Neminyaka iyahamba. Siyakhohlwa. Sesangenwa nango BP. Awu Nkosi yami. Uyabona? Yikho ngithi mangabe unokungikhumbuza mntanami ngizokhumbula. Mina nguMathile mama. Umngane omkhulu kagogo wakudala. UMathile. Oh, ngiyakukhumbula. Ukuhlukumeza ingane yami uyishaya. Awu kodwa mama. Izinto zakudala lezo. Sengikhulile manje. Futhi sengumabhizinisi ozimele. Oh. Soba ngisumabhizinisi. Ingabe ukhona ugogo? Ugugu saphumile ndodana. Ngingakwenzela ophuzwayo nelanga liyashisa. Cha mama cha. Ngiyabonga mama okwamanje. Okwamanje mntanami. Yeah. Oh. Ay, kusho ukuthi ke ndodana ngingakunikeza nocingo lwakho ugugu. Ngacabanga ukuthi uma ngekho mama kulungile. Bengithi angilethe lokho. Hawu. Kikikiki. Wadla umfazi wazele. Hawu ndodana. Hayi. Kuyacaca ngisomabhizinisi ngempela mntanami. Hawu. Ukhulu ndlondloba. Hawu uzama nje baba. Ndodana. Hayi ngizomtshela uGugu mntanami ukuthi ubukhona. Yize kulukhulu nje ukuthi angimbonanga. Kodwa nje ngijabule ukuthi ngithole wena mama khona lapha ekhaya. Futhi ngizozama kusemandleni ukuthi ngiphinde ngivele ngaso sonke isikhathi mama. Wakhona udingani? Ubala lolo ungithini? Khathi ke ndodana khe ngikunikeze inamba zakhe zocingo. Awuzweke. Yebo, khona uzokwazi umthinta mntanami. Hey. Hey, amehlo asaboni phela. Funeke sizibheke lana. Hawu. Kulungile mama. Hey, ndodana. Ngijabulile ngempela. Kade ngangigcina. Awu, wenza isiqiniseko mntanami ukuthi angifonele. Sokwenza njalo mama. Yebo ndodana, khona kuzophola amanxeba kudala. Yizo lezi ndodana inombolo zocingo. Ngiyabonga kakhulu mama. Kodwa njengoba ngingasho ukuthi angisiyena umuntu ohlezi. Yebo ndodana. Ngisaphuthuma. Khumbule mama. Khumbule. Ngaso sonke isikhathi mawungidinga. Ngizakwenza njalo mntanami. Wenza isiqiniseko sokuthi uyamfonela. Nakanjani mama? Uzamthola ocingweni ndodana. Nakanjani? Uhambe kahle mntanami. Ungakhohlwa. Ocingweni mntanami. This is J Ville, the Music King, featuring KC. Dlela mfazi ongasalanga. Sister. Ya, ngiceda kuthola enye i-call la. Iza kaGugu. UGugu uthi uyeza. Uza no-Isabel. Bathi basendleleni manje. Awu, yiyo lejabulisa kangaka. Yo, phela umntanami yazi u-Isabel umntana engimthanda ngayo. Angazi nami. Mntanami ngiyamfisa mani. Ngifisela izinto ezinhle kahle kahle. Angifuni afana nami zonke. Eh no, ngiyabona. Kufanele ujabule, kufanele ujabule vele mthanda. Ya, ngiyamthanda yabona ngibangifisa ukuthi angithole vele le nto ngiyenza la. Si right athi afika la. Shiya umculo userious. Ukhala uprofessor ajive kuze kuze. Bangimelele na Isabel. Oh, sewufuna indaba zami manje. Ngafuna indaba zakho kanjani ukuthi umbelelele? Umntana wami uzovakashela mara umbelelanga. Inkosi le. Kuna-two. Angisho usakhumbula usakhuluma kule viki phelile. Bakuyi-date yakho. Gugu. Gugu. Usomoya kwenza. Umntana. Umntana. Gugu, khuluma ya. Gugu. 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 Khuluma. Kwenzenjani? Khuluma phela. Umntana, awunamanzi. Gugu. Kwenzenjani umntana? Bamthatha. Uthatha ubani pho? Khuluma mani Gugu yini? Gugu, ubani mhlambe ngizokwazi ukusiza ngifuna umntana mbheke mina just wena khuluma nje ukuthi kwenzakaleni kanjani ubani ngihamba okay bahamba ngani laba Gugu, ubani uthatha umntanami? Angikwazi. Bahamba ngani mhlawumbe? Okay, bayina. Amadoda amabili nentombazane. Umntanami. Funa umntana. Gugu. Mara ngikutshelile ngakuxoxolela nami. Ngiyacela ngizongamlimazi umntanami. Futhi angeke nje. Awungeke nawe ungisiza lutho sekhaya. Gugu. Wengane yami. Wenza njani? Yini ekhathazile? Ikuphi ingane kuhambe nayo la ekhaya? Ngihle ngayibona mntanami. Dala ngiyisola lento le. Ukuthi lo mfana akakufanelanga wasebhushi ekushangaleleni. Uye nje okukhalisayo. Ngoba uhamba ujabulile lana. Umaplazana ongakufanele ongenayo nemoto. Lo maplazana mntanami. Dala ngikukhuza. Mama, bamthathile u-Isabel, mama. Mama, bamthathile umntanami. Ini? Ubani? Bamthatha bekwenze njani? Ngithe mase ngikusamora ma kwase California. Bekumathini ma uthe nguyena uthatha ingane yami. Oh, umathini? Mkhwenyana. Ah, ubazi uzihluphelani mntanami. Hawu, kongakhali nginguwe ngengihamba manje. Hleli kamnandi ingane mntanami. Khuleka nje. Khona manje bekhona. Wangishela igosa, wangishela nemali. Khuleka ngane, ngihleli kamnandi umntwana lapho. Umama wajabula nje wathatha ingane yami. Uyena mkhwenyana ke mntanami lowo ebekumele ushade yena kunalo Samora wakho wasemaplasini ongenalutho. Mama bathi bekahlala ngishaya. Samora unothando kimi. Uthando liyazakhela mntanami nomathili uzokuthanda umthathe. Mama uthanda. Ukungibona ngijabulile. USamora uhlezi angijabulisile mama. Noma thile mntanami uzokujabulisa. Ngaphezu koSamora. Unayo imoto? Uhamba ngenyawo. Umathile unemoto. Mama manje ngenze njani ngokuthi uma ngifuna ukubona umntanami ngizele kuye. Usahlaleleni ngane yami? Ngiwe ngisengipaka iy'ntanyana zami nje engizoziphatha uhambe umkhwenyana ukhonzise. Hayi mina mama ngeke ngize ngikhone chef. Into engiyoyenza manje ukuthi ngiyothatha ingane yami phela ngeke ngize ngihlale nomuntu beyahlale njalo angishaye ngenzani. Hawu angeke mama mina ngiyahamba angisamthandi uMathini. Esakuhlanganisa kwade kwaphela mama angimfuni nje ngiyolanda ingane yami. Ho. Hamba wengane yami umkhonzise umkhwenyane. Umtshele phela ukuthi ababuye aphinde asivakashele. Umtshele uba ngiyamthanda bo. Akhulisa kahle umzukulu. Awu seyahamba wengane yami. Yebo sengiyahamba. Ave somuhle. Khonzisa umkhwenyana umtshele uba ngiyamthanda mntanami. Angiyelanga lokho mina ngiyolanda ingane yami. Ngifuna ukubuya nengane yami kuphela. Okay. Lalela ke sos. Yes boss. Kune-merchandise efuna ihambe. Kushesha. So ngifuna nifake kule moto izothu iphambili. Yazi ngisijobhe ejwayele ukuyaza ngithi. Yes boss. So nenze ibe neat, angifuni iphutha. Oh, yes, Okay. boss. Yes. Nayi. Uhalf walokhu nikufaka kule enye imoto. Uhalf walokhu nifaka kule. Ngizwa. Yes boss. Ikhona enye ezayo i-5 kg yakhona. Kube njalo. Yes usual. Yeba. Sambana. Yebo. Ma. Ngisazofuna uGugu. Usukile wathi uza la. Oh, usaphumile. Ma ufike lapha endlini akhala nje manje athi umntwana bomthetho so angazi ukuthi kwenzakalani. Oh. Akubuza yena ke lokho. Mama angikhona ukumthola efonini. Angazange asho mhlawumbe ukuthi uyaphi. Mebuya uyakubuza ukuthi ebeyephi. Mama angazange asho mhlawumbe ukuthi umntwana uyephi mhlawumbe nje. Bamthathe uthathe ubani mhlawumbe izinto efana nalezo ngoba angazi nami ukuthi ngizothini ngizobuza ubani angazi. Ngishilo ngathi uzobuza uGugu uma ebuya. Entakazi uzihluphelana. Wakhipha malini ngoGugu? Sozobuza njengomntwana. Angikhumbuli ukukhupha nosenti mina. Asibatshele mfowethu, asibatshele mfowethu, asiye what? Asiye. Awushintshe life yakho, shintshe life yakho. Awushintshe life yakho, shintshe life yakho. I have a family, noma ngenamali. I break my back to see ukuthi umndeni wami ulaluhlile, ngoba indlala ibangulaka. Ngirulfi fidelity, isifuba sigcwala umthofu, ngilahlekelwe yi-dignity, ayiphelile. Hey, hey, ntombazane, ha! Ikuphi ingane yami? Ikuphi ingane yami? Baby, uright sami. Ubumthathelani umntwana wena? Eh? Ubumngene ngani umntanami? Bengaze kahle kamhlophe ukuthi mangithatha le ngane uzogijima lapha. Wena uyikhohlwa. Why ube nje, eh? Sonke lesikhathi awuchange namanje, eh? Uyakhumbula ngithi yonke into engiyifunayo ngiyayithola. Angisho kona lokho. Uyabona yazini? Wena uma ufuna ukuthi le ngane le uhlale nayo, uzohlala nayo. Lala ke sikhulu ezulwini elincane, angizwa kuthini. And yimi uNkulunkulu. Khale sami isicathulo. Ungazongihlolela wena. Yo, joyela ngabe yazi. Ha. Wena! Yabo? Akukho lapha uya khona. Cabanga ukuthi uyaxolisa. Yabona ke? Uma nje uke wasizama ukuthi uyabaleka futhi, ngeke bitches. Manje wenze njani? Uyahamba noma uyahlala? Mama, mathini ingane? Hlala phansi. Sithemba ukuthi siyezwana, siyafuna ukuthi ayongena ukuthi Ngiyakuzwa. Ingane nawe mina nganiphatha kahle. Asidedele. Sihlala kahle thina sobabili. Manje thini? Cha Mathile. Cha. Cha, cha Mathile, cha. Awushintshanga lutho. Cabangela ingane. Ngiceda kukhonjwa ngesibhamu. Ushintshe kuphi? Ah, amabhuda kade enza umsebenzi wawo. Athi nawe uzama ukubaleka. Wehlisa umoya. Cabangela ingane. Uthando lonkani. Uzojwayela hamba ngesikhathi. Uyangifosta mosweni. Ukufosa isithando sami. Uzojwayela. Uyangifosta. Baby. Akukho lula. Ngiyakuzwa. Lungile sithando. Lungile ngithi. Ngiyakuzwa. Kulungile. Kahle kahle magogo ukuku kuphi? Ngikutshelile ukuthi kuyabuya. Yini inkinga yakho kanti? Kugugu. Inkinga umntanami magogo. Suzihlupha ngomntanakho. Umntanakho uhleli la hleli khona kamnandi nethezekile mntanakho. Khululeka nje. Magogo uma uthi umntanami uhleli kamnandi si usho ukuthi Ngithatha kamnandi. Ngiphuza amanzi. Kahle kahle kwenzakalani la? Ngithe uhleli kahle. Magogo uceda kusho manje ukuthi uIsabel uhleli kahle. So okungitshela ke nje kahle kahle kwenzakalani? Ukhona mhlawumbe ukwazi ngayo? Khohlwa lokho mntanami. Ebengithe uhleli kahle. Magogo Shelela ulwimi. Magogo lalela. Umntanami sikhuluma ngaye la. Angikwazi ukuthi ngikhuleka nje ngibe free. Ngithe khohlwa ndodana. Shelela ulwimi mntanami. Okungitshela kahle kwenzakalani la ngoba uceda kusho manje ukuthi ukulo uIsabel uhleli kahle. Usho ukuthi ukhona something okwaziyo. Lutho mntanami, kushelele ulwimi. Magogo, awazi ukuvela nje uqhamukela indaba ungazazi. Khuluma iqiniso magogo, u-Isabel uphi? Ngifuna umntanami nje mina kuphela. Angazi lutho ndodana. Magogo, ngifuna umntanami mina. Uthi angazi lutho ndodana. Magogo, ngifuna u-Isabel umntanami nje kuphela. Buya, buya, hlala. Tshela kahle Isabel. Ndodana, hey, angidlali mina nawe. Ufuna ngishayisa? Magogo, hlala phansi. Khuluma kahle. Kuphi, kuphi? Magogo, hlala phansi, hlala phansi. Ngiphuza namaphilisi. Magogo, ngithi hlala phansi. Lalela, lalela. Akathandazi nothandaza. Angendawo ngala. Ngithi mina hlala. Awungilaleli kahle. Ngithi hlala phansi. Ngifuna umntanami. Sikhuluma ngomntanami la. Lalela. Yey, hlala phansi. Lalela magogo. Lalela, khuluma. Uphi uGugu? Okay. Umntanami yena. Angimazi. Kodwa ndodana uzakuzwa ngoGugu mebuyile. Akazi lutho. Akazi lutho mntana. Lalela. Uyabona lokho? Uyabona? Akhuphuka i-BP. Lalela, nandaba ngalokho. Wes. Lalela la. Angifuna ukuyibheka le nto. Khuluma. Magogo. Angifuna ukuyibheka le nto. Khuluma kahle. Khuluma. Angeke ngikhulume mntana. Ngifuna umntanami la. Akunandaba ukuthi ukhuluma yini. Uthandazana ngendaba. Angeke ke lapho ukhona. Angathi khuluma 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 magogo. Uhamba noMathini mntanami. Umathini wakuphi lo? UMathini wasenkomo mntanami. Akhuphukana naye hayi. Amasisi. Hawu. Kusiza ndo. Yeah, ngifuna kaMathile. Mathile. Uyani Mathile? Ngifuna uMathile. Ungabe uMathile wena? Uyani Mathile? Mkambo awusekse. Kula. La kaMathile, kaMathile la. No, Mathile. Ngumenza. Lalela. Lahlelwe umwana wa mina Isabel. Ngilokulavela enkaya balala. Hamba brother, yikho into enjalo. Ekse. Akusuke la. Nilava Isabel balala. Ngitile kayena. Namkum Mzana ngibani? Lalela. Nilava Isabel mwana wa mina ala. Hey, yekela ukuhlanya. Umntanami vula hamba. Bel balala hamba hamba kulabo Isabel. Isabel. Vula. Na, awuvulele gate ngikhahlele le njalo, iyasihlanyela le. Vula igate wena man. Why are you, Mary? Why are you? Yeah. Why are you? Why are you, Mary? Why are you? Yeah. Why are you? Ucofe bobani? Hlangahlangene. Maye mfowethu wena ufuna ukuthi mina ngikusize kanjani ne? Ndoda kahle kahle ndoda ngidinga insimbi. Azingikhawathekile. Ngilapho boss ma 11 angikwazi ukubuya uzophinda. Ngoba kuyena ukuthi ngaphuma njani 11 so. Cela ukuthi unondihlanganisele insimbi. Uma unayo plan. Ngiyakuzwa Samara. Mara ngizozama ukuthi ngikhulume naye boss. Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Yes. By the way, usamkhumbula ngikuthanda. Oh, uThando, ukhulile muzi. Hey, uye lo manje. Awukhulile, abantwana bayakhula ne? Hello baby. Baba. Yabona ke sekuyena ke lo mama wakho. Ayi kuhle lokho kuzwa lokho. Sisohlala nje sisonke yabona. Ya kumnandi uzokhona nokungigqokisa ngisakhona ukuyigqokisa. Ngempela. Uri kanjani? Cha, Thando, kuhle ukukwazi sisi ne? Okay. Kodwa baba uthe uzongipha imali. Uyayithanda imali. Hamba ubheka lapha ekamereni lami. I bought you a new tablet. Usebenzise kahle into zesikole. Okay? Okay. That's nice by the way. Bye. Hey. Akusikuhle ukuthi uma uyindoda uhlale wedwa. Yabona nje uma senginayo yonke le nto, ufuna ukuyishare nawe. Oh, kamnandi kakhulu Thando. Lamalanga nje awu-3 khonyana ungekho nje. Hayi, phusha izinto, yenza izinto zenzeke. Ngiyakuzwa. Oh, ngiyajabula ukubona ubuyile. Kukhumbule. Okay, sana sami. I don't know. Ngiyabona ngizama check ama-majida. Okay, ngiyabona manje. I think senda Okay, Thando sami, ngizela yena. Yeah, sengiphiwe. Hayi, wangena nje ngapha ofisini nginebele ke. Ngikhululeke. Hey, bana sekhulu. Kunjani? Hayi, kade agcina nokajabulisa ukubona. Zenzani mhlawumbe uzofuna isipani sakho back noma? Cha boss, ngize ku Oh, so uze ku. Bonakazi. Yeah. Ah man. Sorry man boss. Le ndoda le boss azikhawathekile. Kawathekile. Yeah. Manje so ifuna ukufunda isibhamu. Oh. Ufuna ukufunda intshiza? Eh boss. Ah, mara uzokhona nje. Hayi khululeka boss ma 11. Izinto ziyenzeka manje. Okay. It's fine. Bathi ngithole into yami then siyaphuma ne. Ngilinde lapha ngaphandle. Okay. Come mfowethu. So uringile. Ya ngiringile na. Shaya lentshiza. Ngiphoxa. Boda. Okay. Sure. Hayi. Hayi sithembile silayi lezi. Lo maplazana lo mshishi lo. Esai Fran. Ubulawa yini lapha? Yini ohlanga lobuya uhlanga ngaka? Come and see ya man. Hey, there's another thing. Sikeleke kanti usenzani? Sihleli kamnandi nabantwana kamngani. Sikeleke umof nangomosha ubumnandi. Kanti wena unjani wazibhubhu ubumnandi. Sikeleke kanti usenzani? Sihleli kamnandi nabantwana kamngani. Sikeleke umof nangomosha ubumnandi. Kanti wena unjani wazibhubhu ubumnandi. Kanti vele sible sikeleke. Indoda insizwa ikhuluma ibheke. Hello guys. Yeah. Kanti vele sible sikeleke. Indoda insizwa ikhuluma ibheke. Sikeleke angeke bakumele. Jipa sijipa abantwana bayilethe. Phetha amabhiya ngafa ubiza umunyana nedro. Usikeleke umofa donsa abantwana kaso. Ali jivichi jivichi bifi dubukele sisi. Madoda nabafazi labagijimela ibhishi. Nanka utlela libanyana bakho springs. Ibhiyi bizi bhiya babikaslamizi yakhipha. Bahluleka ukumvimba usikeleke ukhanda shiso. Ubathathela amabhiya bagijima okweninja. Mama lana ziyakhipha nebhodlela ungamile. Yemlisa. Ngene kanjani? Anginandaba nalokho. Weza indodakazi yami. Hey, hey, uyabona ukuthi kwenzekala ngani. Uyangazi ukuthi ubani kahle. Lalela la wena. Noma ufuna ukuzwa Yini kanti ufuna ukuhlanyisa nje? Ya wena. Bangijwayele, wasewenza lamasiko ufuna ukwenza lapha. Wena lokhu ngiyakucisha manje. Yezwa. Wasewuzwa ngami manje. Ufuna umntanami la. Uphi umntanami? Uphi mntanami? Ungafuni unginikeza mntanami lokhu ngiyakucisha manje. Laba mwana wami mina ungakutshela ngitshela kusona. Akuni mwana. Lalela. Woza. Gugu. Ufunani manje la? Samara. Ufunani la? Woza la. Woza la. Yendo. Lalela. Ufunani lana? Gugu. Gugu. Samara wena ufunani nawe lana? Dedela ingane yami. Bathi uyangilimaza. Yazi ukuthini ndoda? Uzodedela indodakazi yami. Bese uthathe lokhu kwakho. Eh? Bathi usawena. Samara. Bathi la. Ubaba ingane yami. Bathi. Bodyguard! Vele ungena emzini wrong. Samora. Samora wamasi. Baba Isabel. Boys. Boss, 30 seconds, 30 seconds. Bathini umente? Mama, wena wena ngizonenzela. Mina ngizwa. Susana le toti lelahlela le. Ah, Samora. Bhuti, mzalwane. Ekuseni. Sure, sos. Yeah, endoda. Boss Maleven ukhona lapha. Samora. Kahle kahle ubani uBoss Maleven? Lokhuluma ngaye. Ngawala shit ngalokho. Uzombona masafika. Usho kanjani ukuthi ngingawasheli? Uyangibona ukuthi nginjani nje. Le nkinga izosolva ngayo. Okay. Bayongilahla lesigangeni bacabanga ukuthi ngifile. Manje kuseni ngivuswa amakhaza. Fika la endlini. Sister. Wanginceda. Manje sengingconywana. Boss. Ngicela usizo lwakho. Okay. Bangaki labantu laba kuleya muzi? Two yamajita. Samora. Awusenza kanje. Sos. Ya. Awutshela ujini lapho nihlonipha. Everybody step back, two step. Yes, I jaha but who's next? Turn up, turn up, turn up, emunati so. Keep on the center, so the Eagles go for another boy. Keep it on the get down. Fuck off, Ricky! It's not fucking my TV, you better go. You don't make any sense. Fuck off, you Ricky. Hey, msindo wani lokuzwana baba? Wena. Oh, uwe mafafu. Hey. Yiphi ingane yakho? Ingane yakho. Ufuna ingane yakho? Lalela. Yena la ngaphakathi uzoyithola. Lalela. Wena, free kick. Vula man. Wena, fuck off wena. Fuck you. Wena. Hey. Dubula umuthanda. Wena. Kodwa ingane yakho izofa. Vula igate wena. Evula igate wena man. Wena. Shesha. Maxine ngiyacela. Lalela. Wena. Beka mwana wa mina hansi. Sathanda lengane. Tolovela sila washita. Beka mwana wa mina hansi. Sabona ingane yethu. Hey, wena. Usathanda lengane. Lalela. Lalela. Maxine ngicela. Told you. Ngeke sulele wrong. Sulele la. Compact. Why are you, Mary? Why are you? Yeah. Why are you? Why are you, Mary? Why are you? Yeah. Why are you? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Abantu bakhohliwe ukuthi indlela zimbili, enenye yekufeni, enenye yephileni. Abantu bakhohliwe ukuthi labantu babili, omunye usathane, ayi omunye uNkulunkulu. Ayi if ubuzibiya kanti wena uthi uyaphi? Lento ayenzi sense, wena uye kufeni. If ubemukwayi kanti wena uthi uyaphi? Lento ayenzi sense, wena uye kufeni. Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Why are you, Mary? Why are you? Why are you? Are you leaving? Yeah, I see my people, some of them are live to die. No need to wonder why the system is a fraud. And I see my people, some of them are starve. No need to wonder why the system is a fraud. I if uthanda amadoda wena uthi uyaphi? Lento ayenzi sense, wena uye kufeni. If uthanda abafazi wena.